Yebo, uScobus uphinde futhi waphumela iy'ndodle zemali. Sisi Scobus unjani? Unjani siyaphila kahle? Hayibokela uphila yiphi impilo wena? Njalo nginika i-soft life, kumele uyiphile i-soft life. Ngeke ngikwazi ukuphila inhlupheko ngizoshona. Awumqhele mfazi. Unjani Scobus? Ninjani dog? Iphumelele njalo. Uhlupho wetana kwenzenjani kodwa makhelwane? Unjani Scobus? Ey, kubi kuyabheda ekhaya akho lutho. Yebo, Ungcono masephila nkosi yami. Engakuthi bumulala ngendlala. impela kunjalo. Before nje besizacisha ukuzaca. Noma nje uhande njani ngifuna nje ukuthi sivusa amandla endlini. Ukhona okuncanyana. 5 times. Usena ufesa ngaso bright. 5 times vivo ngaso bright. Uhlupha kakhulu kodwa siqoqela kahle. Ujela kumqobela nesi. Engalamba bukhona mfazi. Ubere sami. Uyazi ngiyaphupha. Hayi, bengizothi kubhoyo we. Ayimbi ngani? Ayimbi. Bayazibhalisa ngehlathi. Yabo masidinwe ixose ethi ayimbi ngani akusisi. Uhlangana nengane mkusini. Ungena lapho wena. Yini lethe ngibone endlini? Umqasabi siphoqo. Awungeke Scobus owayengeke. Akengeke ngidesele. Yabo le Usina nje ungena lapho. ayimbi shame. Ayimbi ngani? Uthi ungena uhlangana lapho. Bhalisa ngehlathi siqoqo. Ukusenza. Ungangijwayeli mina kabi yes. Ungangijwayeli kabi leshathi tshela. Kodwa ubuzofunela endlini yami. Bufunela endlini yami sitshela. Yini lento ade ngibone endlini nje? Asingathi uChakini. Yamazi uChakini. uChakini. Ngiyaphila nesono, ngiyaphila nomthakathi onganangqondo. Akho ngisizamba endlini ngoba ungifakele ukucimela nje simuntu. Stoko. Bhalisa ngehlathi. What's wrong with you?